Hallelujah. Egameni lika Jesu. Amen. Siyabingelela umphakathi wasothwe. Hallelujah. Awu siyabingelela wemphakathi wasothwe. Jesus. Oh hallelujah. Oh Jesus. Siyabingela nosendlini siyambingelela. Hallelujah. Nothatha isitulo wahlala ngaphansi. Oh hallelujah. Siyambingelela. Odlula ngendlela. Hallelujah. Siyambingelela. Ozwa ivesi yami. Okay. Siyambingelela. Hallelujah. Siyambingelela. Hallelujah. Wasemgaqweni. Siyambingelela. Simbingela. Egameni lika Jesu. Igama lodwa namandla Jesus. Igama lodwa Jesus. Ukuthi abantu abasindiswe. Abantu ababisotho. Ngoba isonto limsiza umuntu. Wathi ndasiza umuntu. uJesu yena yedwa. Oh hallelujah. Yanibikela bazalwane. Egameni lika Jesu. Yanibikela neke Nkosi. Yanibikela abakhuluphileyo. Basabele ngiyabingelela. Indaba isekutheni ihlangene. Asizilizo advertise. Okusho ivesa thina. Kwasiletha ikhamba. Ukuthi nawe obhajiwe. Naku Jesu namandla. Nawe sonomthwalo. Naku Jesu namandla. Ngoba uJesu yena yethu yatholana. Yena yethu yakhulana. Sizotha hayi. Wena philiphilo ayithandayo. Ukhona wakusela. uJesu wafela bonke abantu. Ukuthi aphile ngabe sayiphila. Kodwa uphile yena. Wafa wavuka. Asethini igama lesonto. Ngoba igama lesonto alimkhiphi umuntu ezonweni. Kodwa uJesu yena yedwa. uJesu phela. Onamandla. Okhipha umuntu ezonweni. Usungalinde ofu. Ungasazi umthathe lo Jesu. Lo Jesu wamahhala. Asitike imali yakhe. Asitike emnikele. Silethe uJesu. Wamahhala. Asitike account. Asisukunikeza account. Sizonikeza uJesu. Eyikhaya. My God. Siyabonga Jesu. Hayi. Namhlanje kufika igebeni. Kufika abasendaweni. Abakhulela endaweni. Bazothi nangu Jesu. Osindisayo. Asiyiqhenyi ngalokho. Sibongumusa. Uzothi lo musa. Afika nakuwe. Angikhathazeki. Ubabhekephi. Ubhajwephi. Kodwa lo Jesu unamandla. Okukhipha. Unamandla. Okukhulula. Silethele uJesu namandla. Hey. Hallelujah. Oh. Wasitholekile. Ukuba dabule eSamaria. Maye dabule. Kufika owesifazane. Wazi konke. Uzonke emthonjeni. Uthi uJesu. Uzocela kimi. Amanzi aphilayo. Ngoba la manzi owakhala. Sazophinde wokuthi. Sizothi nangu umsuthisi. Nangu umsuthisi. Nangu umsuthisi. Nangu umsuthisi. uJesu uyaphetha ukoma komuntu. Jesu, hallelujah. Uzothi umSamaria. Akudlelani nabaJuda. Wena uthi uJesu umlungu. Naye kuwe. Sebangale kwethuna. Kubusa yena. Ngawe amagama uJesu. Uyisanga. Jesu. Ekho yombona. Ubaba osezulwini. Angisayichazanga. Kodwa naku ufefe. Naku ufefe uyashumayela. Naku ufefe uyashumayela. Naku mondli. Wasendaweni. Uyashumayela. Uzotshela ngoJesu. Akatsheli ngaye. Uzothi nangu uJesu. Hey. Jesus.
Jesu uyayisindisa le nsizwa. Lo Jesu uyafika kusindisa. Lo Jesu uyafika kuntombazana. Awakho. Jesu namandla. Oqonda insizwa. Sendela amaphara. Ushoda uJesu. Kanti uJesu uyaqeda uphara. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesu. Uyaqeda ukukhothela. Abantu bayaphila. Abanje ukukhothela. Sendela igebengu. Ushoda uJesu. Usuthiswe namandla. Kanti uJesu mafika. Uzonikeza ukusuka. Hey, my God. Jesus. Webazalwane. Sisayethapha amasi. Hallelujah. Amen. Sisayethapha amasi. Hallelujah. Angazi wathi wathiwa thapha amasi. Hallelujah. Amasi ngazakhona. Kodwa kuleya ndawo sizothi noma ngiyawatapha amasi. Naku uJesu engawapha. Naku uJesu engamufa. Sizothathwe. Akekho ozofa engathwanga ngoJesu. NgoJesu wamahhala. Wamahhala. Yes, Lord. Wamahhala. Jesus. Ngizosho nje i-purpose of the day. Ngizosho nje inhloso yosuku. Uthi umkhonto Petro. Hallelujah. Ayikho insindiso khona. Jesus. Futhi alikho igama Hallelujah. enikeziwe abantu abangasindiswa kuphela igama likaJesu. Ngizonilabula iphepha lophephela Jesu. Nginathembe lesikhashana. Nanti insindiso. Nanku uJesu. Onikeziwe ebantwini. Awunikezwanga igama lebandla. Awunikezwanga umfundisi. Awunikezanga isikhulu. Kodwa unikezwe nje uJesu. Jesus. Thank you, Jesus. Hey. Bese nenceke yenkosi yadedela. Jesus. Ithi lento kwakuhlezi indoda ngasethempelini. Jesus. Le ndoda le yazalwa ingakwazi ukukhamba. Ilunyonga. Jesus. Hallelujah. Waqhamuka uPetro noJohane. Ngeke ngisalivulisa. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Jesus. Manje bemgqolozela uPetro noJohane. Jesus. Le ndoda eyisishosha. Yayike emabheka. Yathi inkulu into engayithola. Inkulu into engayithola. Mhlawumbe nje abasimile silapha. Ngitshela sokunikeza imoto. Sizokunikeza ikhosi. Ikhosi iyadlula. Hallelujah. Imoto iyafa. Hallelujah. Imali iyaphela. Kodwa uJesu akapheli. uJesu wakhona phakathi. uJesu uthulile. Ukusiza ngapha. Kanena kwethuna. Aphinda kusiza. Nangale kwethuna. Lento kaJesu. Neni lapha emhlabeni. Nangale kwethuna. uJesu khona. Mangena lo Jesu. Ikhipha ibe isihlengo sokuphila kwakho. Jesus. Mayibabheka. Uthi uPetro. Oh bazalwane. Hallelujah. Isiliva. Yeah. Negolide. Nkosi uJesu. Angina. Yeah. Okay. Awu bazalwane kodwa kodwa ngime emphakathini. Angiwina ngilotho. Hallelujah. Angiwina ngiphapho. Hallelujah. Angisile zokunikeza imali. Jesus. Isiliva negolide anginazo. Angina lukhasi. Hallelujah. Anginayo imali. Jesus. Uthini uPetro? Uthi lokho enginakho yikho engikunikeza.
Jesu. Ngizokunikeza uJesu. Sizothi ngalo Jesu. Uyithathe. Jesus. Jesu. Jesus. My God. Wonderful Jesus. Sengishilo ipurpose of the day. Ayikho insindiso komuntu. Hallelujah. Ayikho futhi igama. Ngamathu akhona inyanga. Abantu baphephela enyangeni ethile. Leyo mithi iyashabana. Leyo mithi iyaphela isikhathi. Sizothi nangu uJesu. Awumuthi aphela. Noma ungabethela kwakho. Noma ubethele wesikhashana. Sibethela ngoJesu. Ingagijima imfene. Ongamntonsi bagijime. Kodwa ma uJesu ekhona. Ikhambe kuphelele. Jesu. Leyo phethele. Ngeke Nkosi. Isikili sokugcina. Hallelujah. Sizoshumela ngathi siya. Praise the Lord. Uthi uPetro egameni likaJesu. Wangamnikeza igama lakhe. Sobe igama lakhe alinaveyi. Kodwa igama likaJesu lineveyi. Ngoba liyakwazi ukukhipha ezambeni zesihogo. Linikeza ukuphila phakathi. Hallelujah. Abazali bahlupheka nje. Hallelujah. Badlala ingane. Ingane ihlonipha. Ingane ihlonipha abazali. Ingane siyabhema. Ingane siyaphuza. Ushode igama. Ushode uJesu. Onamandla okuqoqa isimilo somuntu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ngilinda mfethu. Ayikhale mfethu. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba indaba isekutheni. NoJesu uyamazi nithi. Namhlanje sokunikeza yena mahala. Asizili ukuzokunikeza imali. Ngoba imali iyaphela. Nasethuneni ngeke ikusize. Kodwa uJesu ethuneni unamandla okusiza. uJesu unamandla okusiza lonke uhlobo lomuntu. Jesus. Ngimfumene uJesu. Hamba naye hamba naye solo Ngimfumene uJesu ensukwini sokukhona lanaye solo namhla ngimfumene uJesu
Jesus. Lombolele yakho bamadonsela ngazi yalingo le. Jesus. My Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. My Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus. My God. Glory, glory, glory. Hallelujah. Jesus. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni lenkosi Jesu Kristu Amen. waseNazaretha. Amen. Jesus. Yasibonga sami awu madoda. Jesus. Awu madoda. Jesus. Hallelujah. Awu madoda. Hallelujah. My God. Yakini indaba siwe. Oh, Jesus. Jesu wangenzela umusa. Hallelujah. Ngiyamthanda kakhulu wangithethelela izono. Amen. Jesus. Ngoba umuntu uthi iBhayibheli umuntu wonke uzalelwe esonweni. Kunjalo. Uyamdinga umsindiso ngoJesu.